Ngibonge ngethuba usefikile umqeqeshi wensizwa. Hawu nalishaka mnandi madoda ihlombe kwathi angiyibongele lapho ngagcinani nje ukuzibongela. Ake sizweke kodwa kusho mina uphuthu ngaje ke phuzu matshitshi qomana umfana empandla semncane onta ngabadidi abethi imdala kanti cha. Ufuza abantu bezoncoma la udeli bushelelezwe intombi zimdonsa ngentshaba zethu umuhle phuthu umuhle matshitshi qomana. Awuzoya ke namhlanje bafowethu sikhuluma nje ngokuhlehla kancane kumuntu wakho umnikeze space ngenhloso yokuthi yokuvuselela intshisekelo phakathi kwenu ebisikhombisa ukuphela othandweni lenu. Angithi phela siyazi ukuthi ke abantu besifazane ngangayichaza leyo nto. Kwenye ama videos yami ngayichaza ukuthi umuntu wesifazane mfethu bonke futhi bayashesha ukubhoreka. Uyabona mangabe uyinsizwe predictable. Mangabe azi ukuthi okay mangabe ngekho nawe wenza ukuthi la ukhona. Uyashesha ukubhoreka ukuline we break up mangabe kunjalo. Mangabe azi ukuthi wena mangabe umbiza uthi akeze ukuvakashela nizokwenza u1 no2 no3 uzoshesha ukubhoreka and ngeke ahlale isikhathi eside kuwena. So ngangayichaza leyo nto. So ke mangabe usubhekene naleso simo ke sokuthi umuntu wakho useyabhoreka wena ngoba uyathanda mfowethu. Yabona mangabe usothandweni kunesikhathi la khona sofika uthola ukuthi umuntu wakho mangabe ebuka ubuso bakho uyabhoreka. Mangabe buka mangabe mawuthi amfonela vele abhoreka angafuni kwakulibamba ucingo. Mangabe uthi am WhatsApp aphuza ukuphendula. Sizofika leso sikhathi. So ke wenze njani ke mangabe sesifikile. Namhlanje ke sikhuluma ngaleyo nto ke. Uyabona ama movie esikhule siwabuka asibulele kakhulu ngoba wona mangabe siwabuka asifundise ukuthi umuntu wesifazane kumele umenzele yonke into yena ahlale nje angezilutho. Kumele umfonele njalo, umfonele ekseni semini ntambama. Kumele yena ahlale nje angezilutho. Noma uthola ukuthi ke mangabe izinto sayibheda phakathi kwenu esebhorekile kumele uthathe isiginci ngoba mfethu ama movie adlalile ngathi uyobona umfana ethatha isiginci emovini ahambe ekubuka intombazane afike esangweni lakhona afika ashaya isiginci ashaya kamnandi umfana isiginci ashaya kamncane uyibona ivuka intombazane ivuka nabazali bayo belunguze ngewindi. Ashaya umfana ubona abazali bentombazane sebechazeka awukwazi washaya kamnandi umfana isiginci. Ashaya umfana isiginci ashaya kuthi kusuka lapho ubona abazali bentombazane bebambana ngezandla ubabone bebhekana emehlweni. Kuthi kusuka lapho ke bebheka intombazane bexake ukuthi ayingani lo mfana osesangweni. Uyothi yabona nangempela intombazane isukume iphuma endlini ihambe yekene esangweni. Afika esangweni kubanjwane iqatshulwane qhumikwe ebhisi kube mnandi kube njaya. Into engenzeki leyo, into engenzeki mfowethu. Yabona la movie asibulele kakhulu. Into engenzeki leyo. Ngoba uyothi mina uyakwenza lokho mhlambe enganeni yasekhaya. Uzoshaya isiginci nje esangweni. Ngiyatshela mfowethu ngophuma nezinja. Zikujaha izinja zozikubamba izinja zikubeka phansi. Ngoba ngithathe iwisa lami ngokuphohloza ikhaya. Ngoba nje leyo nto leyo igcine emamovini. So ke mfowethu ungayenzi leyo nto. So ke mfowethu mangabe ubona ukuthi intombazane noma ithekene yakho isibhorekile wena musuyifonela njalo ungayifoneli njalo. Yeke ukuyifonela njalo akaze kwaba into enhle ukuthi umuntu umfonele njalo. Umfonele ekseni evuka ekseni hayi ulale kahle hayi ube nosuku oluhle semini uyamfonela mhlawumbe usemsebenzini noma usesikoleni uyamfonela lo hamba kanjani usuku la ntambama uyamfonela lo hambe kanjani no mfethu ayenziwa leyo nto. Yabona mangabe usenza leyo nto uzokusakhombisa ukuba mncane othandweni. Ayisenziwa ke leyo nto. Yabona umuntu mfethu umfonela kanye usukwini umfoneli ka3 mhlambe noma ka4 umfonela kanye nakhona mangabe umfonela uhlela usuku lokuthi nibonane nibonana phela hayi ukuthi mhlambe
uzomfonela just ukuxoxa nje yini ubhorekile. Nabona amantombazane awamfuni umfana obhorekayo, umfana obhorekayo angazi ukuthi uzokwenzani empilweni yakhe, afuna umuntu ophumelelayo, umuntu onama goals, umuntu ophokophele somewhere. So nawe mfethu iba umuntu onjalo. Uma ngabe uyifonela ithekeni yakhe, ifonela uhlelo usuku lothi nibonane ngoba usuyikhumbule, nibonane ke nenze nikwenzayo. Hayi ukuthi uzobhorekela efonini noma uyocasha efonini yam WhatsApp njalo uyaxoxa nengxoxo yakho na yindawo. Mfethu ungakwenzi lokho, into wrong leyo. So ke kusukela namhlanje mfethu, into edala ukuthi ithekeni yakhe ibhoreke wena ingoba iyazi ukuthi mangabe iza kuwena iyayazi into enizoyenza. So predictable ngamanye amazwi. So ke wena mfethu ke shintsha leyo nto ukuthi mangabe uyifonela ithekeni yakho uthi ngicela uzongivala, iyazi vele ukuthi hayi wena sohlala senza ukuthi nawe senza ukuthi bese kuyaphela. So ke yeka ukuba predictable. Yabona mangabe efike kuwena ungenzi lento enhlezi niyenza. Mawukuthi mhlawumbe uhleli ubuka i-TV njalo mawunayo ubuka i-TV, ubuka ibhola noma ubukani. No, awukushintshe ngamabomu lokho. Niye samuye umkhiphe ngamabomu. Ningaye esitolo mhlawumbe sithize, ningathatha ngisho i-walk mfowethu. Mawukuthi nijwayele ukuhlala endlini nayo nithatha i-walk, noma niye somewhere nje mfowethu wenza into ehlukile, but ukhiye la ukuthi ungenzi lento acabanga ukuthi uzoyenza. Izinto nje yabo nje umuntu esifazane mfethu uyashesha ukubhoreka mangabe azi ukuthi nizokwenza u1 no2 no3. Nizohlala nibuka ibhola, mase nihlale nabuka ibhola uzomphekisa mase nimphekisile. Yabo nje akumele mfethu azazi lezo zinto enizozenza. Akathi lindele ukuthi wena wenza ukuthi, athi lindele ukuthi wena wenza ukuthi, uzobona ke mfethu kuzoshintsha othandweni lakho. Ngiyathemba ke mfowethu ukuthi uyangizwa. Ungabe insizwa epredictable, yiba insizwa engaqondakala ukuthi isima kanjani. Uzobona ithekeni yakho mfowethu izojabula njalo mangabe inawe futhi izokufonela. So ke futhi into azoyenza uzoyeka uyifonela njalo ngoba yena kumele umnikeze ithuba lokuthi akukhumbule. Phela umuntu mangabe engakukhumbuli mfowethu ngeke uyazi ukuthi vele uzofona. So ke isidingo sokuthi afone yena ngeke azasibona. So ke wena mfowethu ke mnikeze ithuba lokuthi akukhumbule ngokuthi ungamfoneli njalo. Mangabe wenze njalo ke mfowethu uzobona mfowethu izinto ezoshintsha. Uzokufonela kubuza ukuthi hey unjani bese ngikukhumbule, mhlambe ngakubona nini, noma uzokWhatsApp noma yini, yabo. But inhloso la ukuthi ungamfoneli. Uma umfonelile lapho usukuhlela usulothi nibonane phela mfowethu, hayi ukuthi uzoxoxa just uthi sixoxe. Hayi mfowethu akumele ube insizwe. Zonke insizwa la inqwaba yensizwa la ngaphandle zenze njalo. So wena mfowethu ukhiye la ukuthi uhluke, ungafani nazo zonke insizwa ezicelela ngaphandle. Ngoba phela mangabe ufana nazo hayi mfowethu ngeke uyendawo mfowethu, ngeke uyendawo othandweni, ngeke ukhule, ngeke ube strong. So ke ngiyabonga umqeqeshi usiyayideda indawo. Ngaphambi kokuba ngiyidede indawo zinsizwa konje sithini kumfana noma kuyinsizwe eshadise ngenkani ingakakulungeli yaphoqwa intombazana ukuthi beshade.